Ngiyabingelela abantu abasha ngegama lika Jesu umsindisi. Ameni. Siyabonga abathandekayo ukuphinda sihlangane. Mukelani nansi inkonzo yenu. Nigugu kakhulu kithi bantu abasha. Ningumqhele wethu, nikuzigqaja kwethu, nepride yethu. Siyanithanda kakhulu bantu abasha. Ngicela basibheke izwi lenkosi. Elitholakala encwadini kaMprofeti Isaiah. Isaiah chapter 61 verses number 10. We'll read number 10 from Isaiah chapter 61. It reads thus: I am overwhelmed with joy in the Lord my God, for he has dressed me with the clothing of salvation and draped me in a robe of righteousness. I am like a bridegroom dressed for his wedding, or a bride with her jewels. Cela sithandaze sibonge ukufundwa kwezwi. Baba liphilile izwi lakho linguwe, liqondisa intando yethu kweyakho. Baba siyabonga kakhulu, sibusise nakule nkonzo yengame Nkosi. Izinto ezenganywa uwe ziphelele iphilile iphilisa thina, ngoba thina sesizwi lakho lisimemeze majukujukwini omhlaba. Kwaba kuhle kithi ukuba sehlulwa uthando lwalo, sehlulwa umusa wakho. Yingakho namhlanje sikulandela, sihlulwe umusa. Sibusise Nkosi nakule nkonzo egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Ngithanda ukukhuluma nabantu abasha kafishane igugu lethu nekusasa lethu. Bantu abasha, siyazi bafowethu sidlala ngani mase niqhubeka enkonzweni, senza wonke ama program enkonzo amahle. Inkonzo yethu inama program amahle ngabantu abasha. Inkonzo yethu means business ngabantu abasha. Inkonzo yethu ichitha konke ngenxa yokuthi nje structure lesabasha sifuna sibe naso, sibe siphilise thina uqobo. Manje ke bantu abasha, nansi ingxaki lapha ikhona. Indaba isale lapha ekutheni uma sikhuluma ngensindiso, simemeza, sinishumayeza, kukhona lento eningayizwa kahle. Kahle ake ngiqale phansi ngishumayeze. Cela ukunishumayeza nje namhlanje, ngifuna ukusho into eningi, ngifuna ukunishumayeza nibeke kahle insindisweni. Insindiso kaJesu yudaba olusha olufika kumuntu kade lungekho kuye. Luthi lungafika lufike nezinto ezintsha zakhe. Insindiso kaJesu umusa kaNkulunkulu owenele bonke abantu, abafishane nabade, abampofu nabamnyama, abacebile nabampofu. Lubenele bonke uba umusa kaNkulunkulu. Insindiso yudaba olukhulunywayo okuthunywe ngalo abashumayeli, njoba ku fivefold ministry. Fivefold ministries kunalaba abapostoli, abavangeli, abafundisi, abelusi, njalo nje. Zonke lezo siphiwo abantu abathunyiwe ukuspreada nokudistributa ivangeli, kulimemezela. Yini ivangeli? Ivangeli akusile udaba olukhulunywa kumuntu bese kuthiwa hayi usenalo useyalwazi. But yudaba okutshaleka into enhlizweni yomuntu ngalo likhulunywa, ngoba ukukholwa kufika ngokuzwa izwi malishunyayelwa. Lifika ke empilweni yomuntu ebese lifika nezinto ezintsha. Uma uIsaiah ebhala kule ncwadi esiyifundayo namhlanje, ethi I'm overwhelmed, ngamanye amagama ujabula unentokozo, I'm overwhelmed with joy in my God, for he has dressed me. He has dressed me with the clothing of salvation. Ungembathise ingubo zensindiso. Iqala lapho indaba eyenza umehluko.
and draped me, niyazi draping le benziwa omama mabehlobisa ngayo bebeke emasontweni, kunama draping anhlobonhlobo enziwayo emasontweni. And draped me in a robe of righteousness. I am like a bridegroom dressed for his wedding, or a bride with her jewels. Uyabona mayethi nginjengomkhwenyana egqokele ukushada. Niyamazi kumkhwenyana ugqoka kanjani? Ngithokoziswa ukuthi kuNkulunkulu wami ungigqokisile ingubo zensindiso. Ayike into ebhlungu bantu abasha njengokuthatha abantu nje ubasukele phaqa ubafaka esontweni bosuthi abantu abasha bakhethe babeke emakomidini bese ulindele ukuthi izithelo sezikhona ngenxa ukuthi napha bahamba isonto basindisiwe. Kahle akuyikuhamba isonto lokho esikushoyo. Ukugqokiswa ingubo zensindiso. Angiyukufunyanwa ngihambase. Uyabona ukuhambase kwenza umuntu abe namahloni. Ukuhambase kwenza umuntu lose confidence. Ukuhambase uyabona uAdam esetholakala ensimini ememeza uNkulunkulu njengomhlobo wakhe phela babevakashelana njalo njalo. Wathi mangabe esethi ngilapha Nkosi wememeza ngesikade memeza uNkulunkulu, Adam kanti ukuphi lo muntu na? Ngilapha Nkosi ngisizwe lakho ngacasha. Isizathu ngihambase ngicashelani ngihambase. Abantu abasha ke nje wabecasha nje kule mhla hambase. Kodwa iZaya lapha simswethi I am overwhelmed with joy in my Lord my God, for he has dressed me with the clothing, evasion it with the garment of salvation. Ngembathiswe izingubo zensindiso. Libusisiwe lelo bandla elinabantu abasha abagqokisiwe, elinabantu abasha abambathiswe izingubo zensindiso, elinabantu abasha abagqoke kuhle kwamkhwenyane eshada, elinabantu abasha kuhle kwamakoti efake ubukhazikhazi bama-jewelries akhe, ebufake entanyeni, ebufake ezingalweni, ebufake eminwe ama-jewelries akhona abagqokisiweyo. Lezi ngubo zensindiso ziyakhuluma. Lezi ngubo zensindiso zenza umuntu abe ngomnye umuntu. Lezi ngubo zensindiso zenza okungekho kube khona. Lezi ngubo zensindiso zenza amandla. Lezi ngubo zensindiso zenza amakholwa abe ngamakholwa empela ngempela. A true believers. Zenza a genuine believers. Zenza umuntu anganciki kokwakhe kodwa ancike kokwakhe. Zenza umuntu abe ngohlukanisela ukumkhonza uNkulunkulu. Siyathandaza, siyalangazelela ukuba nabantu abasha bahlukaniselwa ukumkhonza uNkulunkulu. Ulike ngiyathokoza ngentokozo enkulu uNkulunkulu wami, inkosi yami, ngoba ingigqokisile ingubo zensindiso and draped me in a robe of righteousness. Angihlobise ngokulunga. I'm like a bridegroom dressed for his wedding. Uyabona kuthiwa umkhwenyana mayeshada ugqoka ngendlela angakaza agqoke ngayo since abakhona. Abanye bagqoke imvamsa yabo iningi labo 99% bagqoke ezintsha. If it's a suit, it's a new suit. Makuyilezi ezinye ke sezifikile manje ezigqokwa amangisi bagqoka zona kodwa kuba ngazintsha ngoba usuke eshada. Ukushada ke kuyinto enkulu emiswe uNkulunkulu. uNkulunkulu ayenzela uluntu lonke oluphansi komthunzi welanga. Ngakho ke ngiyathokoza nokuthokoza ngenxa ukuthi uNkulunkulu wami ungigqokisile ingubo zensindiso. Umthandazo wami nabo bonke engikanye nabo uthi Nkosi gqokisa iyouth yethu ingubo zensindiso. Why kufanele babagqoke ingubo zensindiso? Ingubo zensindiso ziyobahlukanisa neswe. Ingubo zensindiso ziyobahlukanisela uNkulunkulu. Babe ngabantu bakaNkulunkulu. Basho njengoba iZaya ibhalile, I'm overwhelmed, for my God has dressed me with the garment of salvation. I'm overwhelmed,
For he has dressed me with the clothing of salvation and draped me in a robe of righteousness. I'm like a bridegroom dressed when he is waiting for his wedding. Alibonga igama lika Jesu. Ngakho abantu abasha egameni lenkosi siyathandaza simncenga uNkulunkulu sithi inkosi siswele. Uma ningakagqoki won't have rest. Uma ningakagqoki ngeke siphumule, will keep on fighting. Silwela nje kuba nigqokiswe. Uma nike nagqokiswa ziyaphela inkinga zethu, siba nenjabulo. Nathi siyosho njengo-Isaiah sithi we are overwhelmed. For our God has dressed us with the garment of salvation. But since nisahamba nje ningagqokile, ngoba ukungagqoki umuntu kuyamcashisa abe ngaphansi kwezihlahla. Ngilapha Nkosi ngizizwi lakho ngacasha ngoba ngihambase. Hawu usutshenwe ubantu uhambase. Uthintile lo yami umthe ngithe ungawuthinti ngoba ngithe mawuke wawuthinti yofa nokufa. Hayi Nkosi lo wesifazane wanginika yena ngoba uNkulunkulu ke esenza ukuba uAdam aphindele ebuntwini obuphelele. Emfice embethe amahlahla ngoba iyouth embethe amahlahla ayizokusenzela lutho. Amahlahla ngoba buyavuthuluke abonilanga abone. Amahla embethe amahlahla yini amahlahla izaba. Wabe sebulala isilwane wathatha isikhumba saso wamembesa ukuba athole lokho sekulahlekile abe ngumuntu. Ukuthola ngoba embeswe fanele kube khona isilwane esibulawayo. Yafa inqama, yafa imvu. A lamb was crucified for me and you ukuba sifunyanwe sigqokile singafunyanwa sihamba yahlatshwa sembeswa satholakala sesembethe sase siba njengomkhwenyana dressed for his wedding or a bride with her jewels. Ukuba sitholakala sigqokile. Busisiwe umndeni onomuntu omsha wembeswe ingubo zesindiso. Siyathandaza abazalwane sikhulekela ukugqokiswa. Youth yethu kayembethe. Youth yethu kayimazi owembesena, ayimazi ogqokisa umuntu, ayimazi ofudumeza umuntu athi angaqoka aqala ukuphuma, aqala ukuma, aqala ukuzisho athi mina ngila uNkulunkulu wami ungamandla ami, uNkulunkulu wami ungamanzi kimi, uNkulunkulu wami ukukhanya, uNkulunkulu wami uyidwala. Makanibusise uNkulunkulu bantu abasha. Sizawuhlangana sixhumane einkundleni zokuxhumana ko WhatsApp, ko Telegram, ko YouTube, Revival TV, njalo alibonga igama lenkosi. Siyayibonga Nkosi. Makanibusise uNkulunkulu ngicela ukuthandaza nani bantu abasha. Baba wethu ongcwele siyabonga Nkosi. Valela izwi lakhe enhlizweni zabo. Livalele Nkosi. Athi ohlabelela ulingumlilo kimi livalelwe emathanjeni. Ligcwele amandla okusindisa, amandla okusiqondisa, amandla okusihambisa. Qinisa amadolo, liqinisa amaqakala kuba sime kuleli dwala osimisele lona. Likhona idwala elithi izwi lakho ngoba alikho igama abantu abanikwe lona elika Jesu Lord. Baba siyabonga moya ongcwele, siyabonga msindisi wethu. Dumo lonke malibuyele kuwe ngolwakho lukufanele. Yenze njalo Nkosi phezulu kwabangcwele bakho. Wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Amen.